esenhlizweni yami engifuna ukukubingelela ngalo bese udlinza ngalo ngesonto lonke leli sonto koze kube siyahlangana futhi ngesonto elizayo. Amahubo 124 ukubonga ukusindiswa engozini enkulu igama lokukhuphuka elika Davide. Uma uJehova ebengenathi makasho njalo manje uIsrayeli. Uma uJehova ebengenathi lapho abantu besivukela ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina. Amanzi ngabe asewele phezukwethu kudlule isikhukhula phezukomphefumulo wethu. Kudlule phezukomphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyulile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibe selwaphuliwe thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba. Ngiyawathanda lamazwi ekuseni namhlanje. Amahubo 124 thoma ngabe uJehova bekade engekho ngakithi. Ngaba abantu kade besivukela basigwinyile. Uthe kuvutheni kolaka lwabo yalazi ulaka lwabantu kwesinye isikhathi uzibuza ukuthi ngenzeni la. Thola ukuthi akukho engikwaziyo engikwenzile kodwa bahlangana abantu bathi siyamchitha lo. Lithi amanzi ngabe awele phezukwethu. Lithi ngabe umphefumulo wethu ugwinyekile manje. Ngilithanda kuverse 6 la lithi khona kodwa makabonga uJehova ongasinikelanga ukuba thina sibe impango yamazinyo abo bese umphefumulo wethu uphunyulile ogibeni lwabacuphi. Siphunyukile bafowethu, siphunyukile isonto lonke sidle laho bekuthiwa ngeke size sikudle sizofa. Sihambe la kuthiwa ngeke size sihambe khona. Ezinye izinto asizazi, sihleka nabantu abangahleki nathi abahleka inhlinini. Asazi sihlala la kade kuthiwe uma sihlale khona ngeke kusalunga. Bayahamba abanye imoto zabo iginqike ungazi ukuthi kwenzeke kanjani. Kodwa ngoNkulunkulu mina nawe siphunyulile ogibeni lwabacuphi. Bese thu verse 8 wakhona usizo lwethu lusegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba. Sizo lwethu alukho kubantu, sizo lwethu alukho kuma degrees ethu, sizo lwethu alukho kubantu esibaziyo nesibathembayo, sizo lwethu akukho ekutheni sidumile siyaziwa, kodwa usizo lwethu alukho ngisho emabhange emalini yethu, kodwa usizo lwethu lukuJehova yena yedwa owenzile izulu nomhlaba.